Hi there, Sanbonani Moleni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usane Sembu kanye nete Gumbezi. Yo, wait guys, ngicela ngangiqhathi nabantu. Ngiyabona la sithi uthini ngo. Oh my gosh, I love you. Yay! 7 days ngeviki. Akusiwo ke lo mshado engiwushoyo umkhehlo kaZamaduma no Baba Kumba kwe-The Gumbezi. No way guys, lento engikhuluma ngayo mina into engayibuka kanje eduze. Ngiyabona nabanye bayasho ukuthi hayibo ibathusile imali iyangapha The Gumbezi. Le ade ngikhuluma ngayo kwi-video eniyibonile owenizwile ngisho into engayibona we guys. Hey cha khona mhlambe kuyasho ukuthi imali siyazi ngokuthi uyayisebenzisa ubeke leyo okanjani laphayana umkhwenyana mina ngiyazi lanto guys yabo leyana iyayithusa yabo umuntu owazi uBhavu lo setshenziswa emakhaya ukukwashelwa kuze izinto uBhavu ngizonifunela isithombe soBhavu nginikhombise ngintshela ukuthi inkosi yami niyoze nithi yimo namanga yabo ngoba ngithi mina abantu ababekhona bagcine beyibuza ukuthi hayibo mhlambe ikhona lento noma niyibona abantu abenza imlingo laba abenza imlingo abantu bebabuke ke benza imlingo yabo ngoba umuntu enza umlingo vele kukhona ukuthi hayi ayikho lento usidobile isemehlweni ethu ile mali sasibona lapha emcimbini imali yebo hayi noma kodwa isolo bebheke phansi abantu bayahleba ke guys abanye bathi umakoti naye mhlawumbe sekukhona ivoice ethi run away ngobani guys imali umkhwenyana enayo ibank account yamakoti uyayazi vele bazogcina emahotela ndawonye uzogcina naye akamnike eceleni emphakathini kunezigebengu zakhona ngisho izikhulu amabhoze ezigebengu mase bezobuka lo mbuko semali engaka bezohlupha lo muzi lo okade kushadwa kuona lo muzi ade kunomcimbi khona yabo ileyo mcabango leyo hayi ngoba ngempela bonke abantu be-evil benomona ileyo mcabango leyo mase kuthi nalo wake imcabango niyawubona lo hayi le ngayibona futhi into esidlulile le yazi amadume yamanje lena ke sizoyibona ku TV show yoThe Gumbezi. Hayi yoThe Gumbezi iyabathusa abanye kodwa ukube wabona le engitshela ngayo hey imibuzo yabantu sesi le mali bihlelephi le mali le hayibo we guys mhlambe ikhona iTikTok video mangithi hamba uyibheka ku-TikTok ungathi ungasesha ukuthini hey angazi noma bafaka ku-TikTok kodwa babeshutha abantu bakhona kwakuqashiwe vele ukuthi kushutha kwakuyinto nje wawumcimbi wawu-right umuhle useqopheleni phezulu sabisa ngemali ke manje emcimbini kukahle inkinga sekuyile mali eningi ke manje imali eningi ke iyathusa ke futhi kusemakhaya lana imali engaka imali egcwala indishi imali okulobe kungasaqedwa manje kusayiyona imali lena le mali ngicabanga ukuthi ayi-real akekho phela wayicushayo ebukuthi fake or real kodwa ngiyabona ukuthi imali yayi-real ngoba ngempela babekhona babegadile noma yabo abantu nje baqale bajabule bokukikiza bagcina sekuthulekile ngoba manje sengathi kudlala imovie sengathi sekuyi-Nigerian movie kodwa akuthulekanga ngesikhathi eside abantu ukuthi nje imali yabathusa ngabona ukuthi bathuswa imali bengingakhulumi ke ngalaba abakade Gumbezi bane-TV show yabo eyabo umcimbi ngubona nje manje ku-social media lo engushoyo into angiyibuka nje ukuthi abo 200 abangaka bebehleli kuphi 100 abangaka yabo hayi nawe ngeke uhlala ungayibuzi lonto ngisho ungazenza ingoliosi bandla uzenze angazi hayibo sathuka ke mina ngase ngiyacabanga ukuthi phela nala khona abantu abanomona abasabe yini ukuthi bedayise umakoti kanje
ngoba nasemphakathini bakhona abantu abanomona, gazi bakhona abantu abanomona. And nami ibuye ngixake leyo nto ukuthi hawu, umona onga-understand ukuthi yini, ngoba umuntu uma umlimaza uzothola ngeke uthole lutho. Khona abantu abathakathayo, khona abantu abanomona, noma sibuye singayikholwa lezo zinto ngoba phela ngeke siphile ngokusaba njalo. Into ebengisho bengakhulumi ngo-The Gumbies, bengikhuluma ngento bekungumuphi unyaka, eyi angazi, kodwa ungabathola ku-TikTok. Into engiyaziyo ukuthi bayawavala i-comment section, ngoba nakwi comment section abantu babesho into efanayo, belokhu bethi siyasaba. Angazi ukuthi abantu basabani, shuthi vele imali iyasabisa ukuyibona kanjeya. Ngcono uhambe uyothenga, ube nayo leyo, uyibekayo, kodwa nje mase kusakazwa o-200 abaningi phambi kwakho, yeyi, yayiningi leya mali leyana, kwangathi imali nje kuvele yathiwa yakhishwe ebhenki yayiswa lapha emcimbini, yasiyahlukaniswa-ke ngoba yayingena ukuhlukana. Hayibo, hayibo. Nanokuthi-ke phela ezinye izinto guys abantu abazijwayele njengayo leyana-ke, iyo into eyenza ukuthi abantu bethuke emcimbini. Into engakaze yenzeka ukuthi nje kulobu kuphoswa imali, kubalwa imali, iy'ndishi, hayibo, hayi. Into engayibona-ke nami ngasola ukuthi hey, umuntu ngeke azazi, mhlawumpe uphathwe inganekwane, uzozwa sekuthiwa cosicosi besiphakathi. Ngoba ngempela ezinye izinto nje ezenzakalayo ukuy'buza ukuthi hayibo, sise-right, siyaphila, what if khona into eyenzakalayo asazi kodwa siphakathi kwayo lapha. Base bewumzela abantu emcimbini, bewumzela. Kodwa-ke umkhwenyana hayi akamdala, awusisi u-right nje. Ingathi futhi nje ayi aningi ngoba ngikhuluma iy'nto ey'ningi ngaze bengithole la bebantu abanendaba beze kimi ngishawe. Kodwa phela ngabe idlalwa ngami, bonke abantu ababelaphayana, hhayi bonke ngisho nokuthi, kodwa lasemndenini phela umndeni ukuthi wona ngeke usheshe ukhulume ngaze kuthiwe yeyi unomona ubani.